Amasaka sebaphatha amafoni kanje ebusuku. Sawubona my brother. Hayi ngiyaphila bhuti, hayi kuyaphile. Ngiyakuzwa my brother, uyaphila my brother. Ngicela ungiphe time lapha isikhathi. Yini wasibuza iy'khathi ebusuku kanje wendoda uyaphi? Nasi isikhathi. But silaqeshi nje my brother. Ayayaya, iyabonakala, iyabiza. Iyadura. Hayi ngiyayibongela mfethu. Usungaze ukhala into ey'ncane kanje. Hayi ngiyabonga mfethu. Yazi nje since nje ngiyithengile wena wedwa umuntu osangincomile. Hayi sibonge. Lalela my brother, lalela ngikuxoxela indaba ungayibuzayo. Ngiyabona ngathi awazi lutho. Nazi ukugqoka imiqhele nje ebusuku ngenxa yokuthi nabezulu. Igugu lobuZulu. Mina ngikutsheleke, mina ngikufake entweni, mina nginje. Yezwa Marasa. Ungangiboni nginje, nami nganginabazali Marasa. Yes, mina nginayo nami ifoni. Kodwa manje yami ile foni yamancane ama-Vodafone. Kodwa inawo uTikTok. Khona le challenge efikile ku-TikTok my brother. Uthi kutshengise my brother phone. Iyatrenda le challenge my brother phone, akutshengise my brother. Ungasabi my brother, ayingeke ngithembekile mina. Senza kanjani? Ngithembekile. Yazi wangisizwa ngichithisa isizungu mfethu, sengize ngatholakala nje umuntu ebusuku angichithisa isizungu lana ngibona. Hayi kuyangithokozisa-ke. Oh brother, konje usuka kuphi my brother? Hayi ngeke ungakhona le ndawo le. Kodwa ngihlala ngale. Bengizobheka nje mina nami le. My brother. Ziningi iy'ndawo my brother, ngale la nendawo. Ngicela ungitshele indawo nje straight my brother. Ngihlala ngale kuphela mfethu. Ngikhombisa iTikTok ya challenge phela. Hawu. My brother, le challenge ya TikTok idumile. My brother, ngena la uzobona uzoyidla imali my brother. Yazini? Ufike siphakamisa isandla sakho saka right my brother. Siphinde sithi left my brother. Okay, kusho ukuthi kuzomele sibeke ifoni phansi. Kanje. Ungathi uyayihlanganisa my brother. Kanje. Vala my brother. Eh. Uyinyose. Isondeza ngathi uyisondeza kumina my brother. Hayibo. A few moments later. Usikhuthini. Yona sinayo. Ine password lento yakho. Ukhiphe lento. Hayi, hayi. Ngithe khipha lento man. Hayi. Ayikusheshe. Fika isikhathi sami. Hawu. Sekumqhele futhi. Yo. La. Hayi ngiyahamba mina.